Yazi namhlanje usuku oluhle. Namhlanje usuku olubi. Phela yena ubekhona lapha nami. Amazwi akhe namanje mina sagijima ekhanda lami. Ngimzwile ngibiza ngesiponono sakhe. Egiye ephindelele ngishindizele ngibiza ngethemba lakhe. Uthe mina naye sizohlukaniswa yisele ngakhe ethi imizinabala. Bebekhona bonke nonondaba lapha egeqa khona amagulu umfokazi Phithiphithi sakwaNdonga. Ngisho yena uma ngena kuvaliwe bethuke sisemzamo umshayi wentombi inyanye bonke nonendo bendawo kanye nonyoko bawo. Bethi waze wathatha isimukwana ndwendwe nje intombi yeswe bebekhulunyiswa umona. Ngisho yena umlomo omnandi njengokhiswe eqaba lasemaqongqebeni. Lapho ekhipha konke kusesifubeni ongathi ukahlelwe inkonyane. Engitshela ngayo ngimfanekiso ekusasa lethu alibonayo eqondweni. Uthe mina naye sizohlala esithabathabeni. Qinisekisa ukuthi sizophuma kwagogo erondweni. Kodwa konke lokho akwaze kwafezeka. Isithembiso yena azenza kimi azazi zafezeka. Ngempela namhlanje usuku oluhle. Nebala usuku olubi. Phela yena usehambile ungishiyile umnyeni wami ahamba uyiswa abantwana bami. Mina sengiphenduke nje into ehlezi ikhihle sikaNandi isililo. Ngiphenduka umvelokazi ongambethe enzelo. Abanye basho nokusho ukuthi ngempela mina ngangithi ngenzani mangendele isoka. Buka nje abaningi bangibiza ngamagama manje angazi kwenze njani nabakubo mina bangijikele. Ngazi ngempela la ukhona themba lami uthokozile nje na. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ungabe bakuphethe kanjani kwanhliziyo ngisi. Phela ngizwile ngamaphepha abhuwa ukuthi usenzeni naye usumshilo uNonhlanhla nje yena usakubambile. Ngiyazibuza ukuthi kuyoze kube nini ngempela wena ulokhu udayisa amaphupha angekho. Uthembisa abantu bezimamizulu nomhlaba wena kodwa ubungenawo. Yazi ngempela namhlanje usuku oluhle. Phela yazi akekho umuntu engizolala ngilokhu ngisikhathaza ngaye ngizibuza ukuthi ungabe ugijima kuziphi izingalo. Namhla ebuya kimi uyobuya ephetheni kuyobe kuyizifo noma kuyobe kungoshelene nokufeza izifiso zakhe. La sohlala khona kahle kowethu umuzwe izithabathaba siphume siphele kwanyoko wakhe laweni lakagogo. Ngempela namhlanje usuku olubi. Ngoba imizwa nemicabango yalo. Inhliziyo ethi mina manginamathele eshiye esithembisweni zakho baba kwakhonyisiwe. Kodwa ingqondo ziyafana wena ngeke ubuye kimi njengoba wenzile nakusenzeni lapho umshiya khona nokubheko kwakhe. Wena ngempela mina ngikhomisile umjalo bakho. Ngiyathemba unosenzeni ukubonile umjalo bakho lapho wena umtshela ukuthi ukhathele nguye akabheko kwakhe. Hamba Juba ngoba ngempela wena la uyofela khona kwaziwa. Sengikhalela nje mina abantwana bakho kuphela.